Vitora is a share in that island. Oh, again. Plenty of fans of Funal is young saying it. Yakamoto. Shazona sizaphazamisa. Wena Vitorize kuphela ngizogada mlese efuna ukuzwa. Vitorize into esilunga lokho yenza igampi evini. Sharo. Lungile uma sesisana ziyale gudlu funa ziye ngakhona. Ya ora. Ufuni gcine kuphilelana emotini. Sharo amaduna lo aphazamisa. Mala lapho uzadinga ngasemotini. Aje Kwa ko. ikampu lizethu iyenze ibe 1 kuphela. Venga. Venga. Chica endaweni encane le ndawo. Shara amaduna. Nakele la thuba. Wathuba. Wathuba. Ozubunga konakele la. Ozubunga. Ankalithanda ifusi. Hey. Como se llama ese Hey. bote? Sharo nesukela. Chama ifusi ziyanga semotini. Awuzangapho. Wena ngizophuma nethi la. Shara amaduna lo. Inkinga igoqana endaweni encane manje. Wena khipheni ngani lapho nizana? Ayikho efuna ukuphuma. Zandawo yombili. Ezala ekhaya zombili. Ziyalingana. Ziyalingana. Khona iqhama ngaphandle. Le iyafika le isanda kuthenga. Oh, ingakho ke ingabiya. Hayi, akuthe lemnyama hayi. Ayikho. Nenkani. Ufuna isuke la eduze kwemoto, mayibulala imoto la, Ah.